Hayi njengakutshela khona mina ngomgastori kade baqala futhi amathuba maningi ukuthi indoda yakhe lo ibingaphakathi lapha futhi amathuba maningi ukuthi bese bevalelisana bese bexosha u1 nje wokugcina and then bese bayahamba. Ungathola ukuthi futhi ngaphakathi mhlawumbe indoda kalo ebisashumayela ngoba benza ama arrangement lo ukuthi baphume beyohlabana lapha emva kwesonto. Ungathola ukuthi bese kuyisikhathi sememezelo, isikhathi esiningi kunememezelo wonke umuntu usoye ngaphakathi yabo. Futhi mawuthatha uyibuka kahle ivideo labantu abekho ngisho ekhonini ukuthi yabo bacashile khona laba cha abaphana indawo emva kwesonto yabo. Futhi hayi ukuthi yinto abayiqalayo thina siyiSouth Africa ngeke sazi ukuthi bayiqale nini le nto le, but mina ngangitshela khona kade bayiqala yabo. Futhi isikhathi esiningi ngoba phela lo ngoba kuyavela ngazi ukuthi unendoda enye yabo, shuthi kahle uyisifebe ngoba phela ngachaza ukuthi yini isifebe. Isifebe umuntu wesifazane uthelala nenye indoda ethandana nenye indoda ahambe futhi ahambe eneya kwenye indoda naye nangeseyineya ngehelicopter style. Kwesinye isikhathi kunelezi zinto ekuthiwa umuntu angimele umdabukele umuntu ozenze yena. Siyafika isikhathi ngoba mina akade ngaqala ukwenza lama video ukukhuza ufebe. Dala ngikhuluma ngefebe nezindindwa nangamanebethoni yabo. So kahle lento eyenziwe la mina yekhe ngimdabukela ngaphandle ngidabukela indoda mekuthi lo ushadile or unomuntu mhlawumbe ingodosi yomuntu or whatever la yiyona kulo munye. Ngidabukela lo muntu ohambile wayokhokha yabo. Ngidabukele futhi nezingane ukuthi uyiba nezingane njengamanje esakwazi ukuthola uthando olwanele ngendlela efanele ngabe balithola ngayo. Futhi lento ikwenza ngokusobala ukuvela ukuthi iDNA kufanele ibe compulsory. Ngisho ukuthini ngalo ukuthi umuntu wesifazane nje mekuthi uyoteta uyofuna ukubiza isibongo saleyo baba leyo ngane noma mfethu uthulala naye every day every night uhlala naye endlini kodwa mase yoteta fanele leyo ngane iDNA yenziwe. Angazi ukuthi uhulumeni angayenza kanjani lento iregulate ukuthi nje umuntu wesifazane mase yoteta le ndoda athi iyona indoda yakhe ngoba njengamanje inqwaba abafuthi abondla ingane engezona ezakhe. Mina ngangamangale ingane efana naye umuntu kodwa kuyona yakhe ngeDNA kwaze baze bahamba indawo eziwu3 ahamba Lancet bahamba Empath bahamba angisazi iplenye laboratory just to confirm nangampela isho ukuthi cha kuyona yakhe ingane yabo. Futhi siyiSouth Africa esikwaziyo futhi esine show ngayo le video bamhlaba esikuni lo mzalwane lo. Futhi siyiSouth Africa esikwazi ukuthi bobabili abayihloniphi kangakanani iuniform yebandla labo. Futhi siyiSouth Africa mesibona iuniform kanje sesocabanga leya sikuzobuya leya video leya yabona ukuthi ukungacabanga kangakanani kakhulukazi vele iblame ikumuntu wesifazane ngoba phela ngasho ngathi umuntu wesifazane onesikhiye yabo. Umuntu wesifazane obenganqaba kwenzeke leyanto. But mina engakutshela khona futhi ungangiphikisa mothana. Umuntu wesifazane owenze ama arrangement ukuthi kwenziwe kanje. Yabo. Futhi umuntu wesifazane okukhulunywa ngaye kakhulu. Lo wesilisa akukhulunywa ngaye. Lokho sokuveza ngokusobala ukuthi ukuchitha komuntu wesifazane akwamukelekile. Is not accepted. But owesilisa ukuchitha kwakhe buka nyamanje akushiyo lutho kunaloko uyapraise kunaloko ukuthiwa bukuthi ushaya kanjani. Owesilisa nje ayikho into ebuhlungu ukukhulunywa ngayo. Futhi owesilisa ngeke uzuthi usesibhedlela ngeke uzuthi usecabanga ukuyibulala nani cha ngeke. Owesifazane ngoba uyalazi ihlazo lokufeba. Angazi ke wena usafeba wena usaqhubeka ufebe ukuthi ukwenzelani. Umuntu wesifazane unezingane unendoda ethandayo unendoda ekunakekelayo ukuthi uqhubekelana ukwenzelani lokho.
yabo futhi kunedome angazi noma idome noma yini le gang yabantu besifazane abezwa ngabanye abantu ngerelationship yabo angazi ubudomo omnjani ubudomo bokuya higher grade ngale level enyanyisayo yabo sengisho lo akathi indoda yakho uthi ibonakale uphi akholwe naye lokho ayekho umuntu onginyanyisa njengaloyo mina hey without any proof without any evidence ukuthi naye nangampela indoda yakhe ibikade ilanga isikhathi esisukuthi yena ukholwa nje ukuthi and then mase suka lapho edlela iqhuza akasayikhulumisa indoda akasayinanga indoda nayo inemizwa iyafuna na unqawuza uzonqawuza kanjani ke manje waphela bayitshela ukuthi indoda ibikuphi where else indoda adingekho lapho inayo even iproof yokuthi kade ikuphi kodwa the fact ukuthi lo ukwazi ukukholwa lamasimba ashiwayo lo umunye umuntu ngaye akayizwa lento esho yendoda even noma indoda ingaprove kodwa still lo uzokholwa lapho ngendlela ezinye indindwana efebe engakwazi ukusebenzisa ingqondo ngayo kuyanyanyisa usuku uqalekisiwe mfethu ukuthi uthandane nomuntu omuhle umkahle kodwa ingqondo engenayo futhi ongakuhloniphi usuku uqalekisiwe noma ngathiwa lo muntu akakufebeli kodwa the fact ukuthi akakuhloniphi phela ukuhlonipha bafethu nani niyazi ke majida bolova nani niyazi ukuthi ukuhlonipha kumnandi ukudlula isex kodwa phela nina hlafuna popo ngeke nize niyazi lonto ngoba phela nina anikwazi ukuhlonisha yabo nisho wena babhuza ngoba phela into ongayazi nje leyo nto angifuni ukungiphendula ngifuna ungiphendulana nawe kule video namhlanje uyabo ayikho into emnandi njengokuhlonishwa that's why phela abantu besifazane uthola ukuthi usuwo wavuka naye kuze besho njalo phela 6 years but kufika intombi umuntu wesisacala ngoyilobola kuyishada within 6 months ngoba usuke ezwe athola inhlonipho angakaza ayithole kulomuntu athandana naye Mkastori bafethu le video le angifuni ongiveza ukuthi ngiyazwela angizwelani mina nomuntu ozenze yena angisoze nje ngazwelana naye especially okhuziwe nami ngakhuza ngalama video ayi umoya wami wazwaphuka yazi ukubona ivideo labantu laba besesontweni emva kwesonto hayi yazi naze naphoca bandlaleni Nkosi yami wazazi ukuthi awusonto usize ukuthi uthule ungaphuluma lutho mawazi ngathi umnyango wesonto awazi uvala umlomo into engingazayo ngalabantu laba bayithu bayawazi umthetho wesonto ukuthi umthetho kunjani hayi ukuthi abawazi kahle hlezi ukhulunywa ukuthi yekelana ukujole esontweni yekelana ukujola yekelana ukufebe esontweni siyafundiswa once ukazinikela esontweni ube imember lesonto umthetho baninikeza ukuthi la esontweni asithandi lokhu nalokhu bona ngoba bazenza abantu abahlakaniphile bathatha ama-chance bashona emva kwendlu kanti bazabanjwa so bonke lokufebe lokho kuzophela ukujola esontweni kusazophela siyayazi imithetho yamasonto ukuthi esontweni awujola manje ngathi niyabhekisisa kulabantu abawuthula ngathola ukuthi oyedwa khona into ayenzayo esontweni noma uyakwazi ukuhlabelela or uyakwazi ukushumayela nje kuningi izinto ezenzakala emabandleni yabo so ibona abantu abavamise ukwenza amaphutha emabandleni yonke le gang le ekwazi ukwenza izinto ezinhle esontweni ukushumayela ukucula ukudansa lapha ukushaya istep yibo abenza amaphutha emabandleni bese le gang le engakwazi ukwenza lutho esontweni abanakwa laba bantu labo abanakwa nakwa laba abenza izinto ezinhle ukuthi if mangabe oyedwa angekho esontweni ukwazi ukuhlabelela isonto lizobhora namuhla ngeke kube mnandi onoma okwazi ukushumayela namuhla esontweni angeke kuze kube mnandi yibo abantu abenza amaphutha finish and clear injalo nje yekani ukwenza izinto ezibhedayo emabandleni yekelani ukujola emasontweni
and futhi kudingeka abaphathi thola ukuthi like njengasemabandleni bake babeke nje ubaba oyedwa nje ozobe abheka intsha special kulabantu le-gang le yabafana abanikeza umthetho o-strong. Once angaba weak yena isonto vele lizofa vele. Nasentsheni nayo kumantombazane kufuneka umkhokheli ozoba strong ozothi makathi ushaya umthetho kule gang entsha kuzwakala. Manje uma uzoba weak usaba ukuthi ngoba because ngizathi ngibeka umthetho ukuthi hayi la sontweni ningajoli, hayi la sontweni ningaphuzi, hayi la sontweni ningenzi lokhu nalokhu, bese wena uzosaba uthi bazoyekela isonto bahambe bathi kusasa wena uyekelisa abantu esontweni. Into mayibhede yabheda, ofuna uhlala ebandleni nakahlala, ofuna ukuhamba akaphumi. Makabona ukuthi uyahluleka lo mthetho lo wesonto ukwenza umthetho wasesontweni, umnyango uvulekile cabangana, ungene mahhala emnyango uzophuma mahhala. So manje izothula nina abaholi nekele intsha nibona ukuthi kuyabheda, amabandla asazofa. Amaphutha amaningi enziwa abantu abasha emabandleni. Yebo. Bona manje kubuhlungu no sebabanjiwe no. Omunye la isofuna ukuzibulala usesibhedlela. Yena bekacabangani yena? Bekacabangeni vele. Uzenzile akakhalelwa. Akakhalelwa nje uzenzile. Nalaba basayenza izinto ezisnacks bazokhawula, bazayekela. Ngoba ngelinye ilanga bazathi bayenza babe nebhadi babanjwe njengabo bona lapha. Yekelani ukujola, yekelani ukwenza izinto ezibhedayo emabandleni. Hlezi sikhuzwa, anilaleli. Nisazokhala, kusazonyiwa straight. Nani ngayibhekisisi kahle lento le. Nizoziphoca nina niphinde futhi niphoce nebandla futhi. Abantu sebabuza ukuthi kanti umholi wakhona kanti unjani na? Uyabona ukuthi izingane zakhe zenza lokhu nalokhu. Kodwa ababakhuzi ngoba basaba ukuthi ngoba bazohamba esontweni. Hayibo, mangayazi into ezelo esontweni ngcono uhlalele ekhaya. Hlale nje ekhaya kini. Kunokuthi uhambe umosha amabandla wabantu umuntu wacala isonto lakhe kabuhlungu. Selizomosha wena muhle. Hamba uhlale ekhaya, angithi uyahluleka ukusonta. Lento yendo uhamba ngigcoba abantu eningababoni ukuthi enhlehlele lo muntu lo simgcobako simnikeza isikhundla ustrong kangakanani. Nina namba niyanikela nje, niyanikeza nje izikhundla. Nikeza abantu izikhundla. Namuhla sebayanicaka namuhla. Sebabhizi emva kwamasonto. Ngoba nihamba ngigcoba wonke lenyakanyaka engafundisiwe. Nizakhawula nani. No. Isikhathi sokugcina. Izinkathi zokugcina kuba nje. Hello Mzansi, welcome to Mgoza Semzansi. Siwajwayele impela ama-video eliqansi asabalala etinkundleni zokuxhumana, abantu babashutha bangaboni umuntu aposte, but leyo ukuthi kusabalala yasenkonzweni cha mina nje bengicala kuyibona yasenkonzweni Nkosi yami. Lokwento abantu abaningi abashaqeka kakhulu at not ukuthi ngile video yeqansi at because of laba yendele khona netimpahla lebi batigqokile ngeke lokushaqisa abantu kakhulu. Labanye baba nembono leminingi ukuthi mhlambe beyingekho itoilet belingekho lihlathi ezidlangalale nje baleni usuke nje balini ilanga lishisa uyidumele. Cha guys, it's something very lesingakayijwayelanga. That's why abantu abaningi basaba batananyalo basamangele abantu ukuthi hawu sijwayele nje thina kushanda yasetimotweni yasebo beach bobo swimming pool ukuthi seyibone yasenkonzweni. Cha abantu abaningi bayasho ukuthi hey sikumangele lokho. Sama saying ukuthi bavelana nabo, but sama saying ukuthi lutendile akakhalelwa. Please do comment what you think below down in the comment section. I'm signing out. Goodbye.